أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. آمنت بالله صدق الله العظيم. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yesabani lelo langa lelo lapho ungekho umuntu oyobe ekhona ukumela omunye umuntu, noma kungekho umuntu oyobe ekhona ukukhulumela omunye umuntu, noma kungekho umuntu oyobe ekhona ukubhadala omunye umuntu noma ukubhadalela omunye umuntu, noma engekho umuntu ekhona ukusiza omunye umuntu. Yesabani lelo langa lelo. Uthi ke mabebhala lapha embhalweni, mawuvula incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko 15 kuverse 3, uJesu wafela bonke abantu. uJesu wafela bonke abantu. Kanti mawuya encwadini kaJohane 8 kuverse 21 sithola enye inkinga futhi, ukuthi uJesu wathi umuntu nomuntu uyofela izono zakhe. Uma encwadini kaEzekiel 18 verse 20 sithola futhi ukuthi umprofeti uEzekiya uyachaza ukuthi akekho umuntu oyofela izono zomunye, umuntu nomuntu uyofela izono zakhe. Mawuya encwadini yabaHebheru 9 verse 27 ithi umuntu nomuntu umisele ukuthi afe kanye, emva kwaloko ukwahlulelwa. Kubafowethu ke bamaKristu, ngicela ukuthi bangichazeleke ukuthi kanti yiziphi lezono lezi ezafelwa uJesu uma ngabe ethi uJesu yena umuntu nomuntu uyofela izono zakhe. Amfakazele umprofeti uHezekeli athi umuntu nomuntu uyofela izono zakhe, akekho oyothwala izono zomunye. Bengicela ukuthi ngicaciseleke kubafowethu laba abamaKristu. Ngiqhubeke futhi ngiveze ubuqhophololo nokusa kwamaRoma. Uma ngabe uvula umbhalo uthola ukuthi bathini? Bathi izincwadi eziwu5 zonke zabhalwa uMoses: incwadi kaGenesis, incwadi kaExodus, incwadi kaNumeri, incwadi yabaLevi, bese kuba incwadi kaDeuteronomy. Umbuzo uthi kanjani ngoba uMoses uqala uzalwa kuExodus 2? UGenesis wonke uMoses akakazalwa, kodwa kuthiwa uMoses uyena obhale incwadi kaGenesis. Kudlalwa ngabantu, kudlalwa ngathi, sishaywa ngemfe iphindiwe. Kubafowethu abamaKristu ngicela bangiphendule ukuthi uyibhala kanjani incwadi ungakafika emhlabeni? Uyibhala kanjani incwadi ungakazalwa? Yenzeka kanjani into efana naleyo? Ngicela bangicacisele lapho ke abafowethu labo abamaKristu. Bese ngiyaqhubeka ke futhi ngicela ukubuza kubafowethu abamaKristu ukuthi kulabo uNkulunkulu abangaka esihlangana nabo la eBhayibhelini, okuyena yena uNkulunkulu yimuphi? Kulabo uNkulunkulu abangaka esihlangana nabo la eBhayibhelini, uNkulunkulu esihlangana naye wokuqala esihlangana naye eBhayibhelini uNkulunkulu kaGenesis 1 verse 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. uNkulunkulu loyo esihlangana naye kuphi? eBhayibhelini. uNkulunkulu wesibili esihlangana naye eBhayibhelini sihlangana naye kuGenesis wesibili. kuGenesis wesibili bese uyiqala kuverse 7. Sithola uNkulunkulu manje esehamba ensimini efunana noAdam noEva engababoni bamcashele, ende lo uNkulunkulu uye walinda kwaze kwashona ilanga ngoba usaba ukushiswa ilanga. Yingake elindile kwaze kwabantambama, kodwa manje uAdam noEva sebemcashele phakathi kwemithi yensimi. uNkulunkulu wesibili loyo, uNkulunkulu ongamboni uAdam noEva, ene uyahamba. Uhamba kuphi? Uhamba ensimini. uNkulunkulu wesithathu esimtholayo simthola kuGenesis 6 kuverse 2.
Lapho sithola uNkulunkulu esenabantwana, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle ayithathela abafazi kuwo. Sithola uNkulunkulu nabantwana, uNkulunkulu wesithathu ke lona. Bese kuba uNkulunkulu wesingaki? uNkulunkulu wesine. Kuye futhi uGenesis 6 uyiqale lapha yana, uqale bani? Uqale ku5 uyophelela kuphi? Uyophelela ku7. Sithola uNkulunkulu ozisolayo ngento ayenzile. uNkulunkulu uyazisola ngokudala abantu nezilwane, uyazisola uNkulunkulu ukuthi abantu bengibadalelani. Sithola uNkulunkulu ozisolayo ngento ayenzile. uNkulunkulu bengazi ukuthi abantu ngibadala nje kanti bazokona ngelinye ilanga. Siyamthola lo uNkulunkulu lona. And then bese siya-ke manje kuGenesis 18. KuGenesis 18 sithola uNkulunkulu oyisiphukuphuku ofuna ukuyobhubhisa iSodoma neGomora, kodwa akazi ukuthi kuSodoma neGomora bangaka abantu abamkhonzayo, bawu50 noma bawu45 noma bawu40 noma bawu30 noma bawu20 noma bawu10. Uyobona uNkulunkulu mayefika khona eSodoma neGomora, okwamanje akakazi ukuthi kwenzakalani eSodoma neGomora. uNkulunkulu ke lona oyini? Oyisiphukuphuku esimtholayo futhi eBhayibhelini. Bese uya manje encwadini kaGenesis 32, uqale lapha uye kuverse 30, noma ungaqala nje lapha ku24 wehle nayo, uthola uNkulunkulu ke manje obambana noJakobe ubusuku bonke. uJakobe uyambona uNkulunkulu, obonwa uJakobe, uyambona uJakobe uNkulunkulu. Omunye uNkulunkulu futhi oyesimtholayo eBhayibhelini. Kulabo uNkulunkulu abangaka esengibabalile, okuyena okufanele akhonzwe yimuphi? Bese uyaqhubeka uya kumanje kumaHebheru 7. Sithola indoda igama layo ibizwa ngoMelkisedeki. uMelkisedeki uma ngabe simthola, sithola ukuthi lona uneziqu zobuNkulunkulu, kodwa umuntu ophila emhlabeni akayena uNkulunkulu. Kuthiwa lona akazali, akazalwanga, akanabazali, akanalibo lwabazali bakhe, akanamndeni, akanasiqalo, akanasigcino, akanababa, akanamama, kodwa lo muntu uphila emhlabeni. Omunye-ke uNkulunkulu lo esimtholayo oneziqu zikaNkulunkulu kodwa ephila emhlabeni. Uma ngabe-ke labantu labo abathi uJesu uNkulunkulu, uma ngabe uvula incwadi ekaMateyu 8 uye lapha ku24, sithola uNkulunkulu wamaKristu ulele emkhumbini, ulele uyahona uNkulunkulu. Angithi amaKristu athi uJesu uNkulunkulu, ulele uNkulunkulu uyahona. Mawuya encwadini ekaJohane 4 uqale ku6, sithola uNkulunkulu ukhathele kudala ehamba, uNkulunkulu ukhathele womiwe ufuna amanzi. And then mangabe uyake futhi encwadini kaMateyu, sithola uNkulunkulu uhlele entabeni. Sithola uNkulunkulu uhleli entabeni uyafundisa, uNkulunkulu uhlele entabeni uyafundisa. Bese uya futhi encwadini futhi kaMateyu, uma ngingaphosisi uMateyu wesibili, uma ngingaphosisi uMateyu wesibili, athi ngibhekisise kahle. Omunye futhi uNkulunkulu loyo esimtholayo, uMateyu wesibili. Sithola uMateyu wesibili, uNkulunkulu ezalwa, uNkulunkulu esebalekiswa, sebefuna ukumbulala uNkulunkulu bembalekisa. Uma uyifuna nje kuMateyu wesibili wehle nayo. Uma ufika kuMateyu wesi4, kuMateyu 4 sithola uNkulunkulu onguJesu elingwa uSathane. uSathane ulinga umdali wakhe. uNkulunkulu uJesu udale uSathane, kodwa nangu uSathane manje wenzani? Ulinga uNkulunkulu. Uma ngabe uyake manje kuLuka 1 kuverse 26, sithola uNkulunkulu, kukhulunywa ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzozalwa, kukhulunywa noma wakhe, uNkulunkulu unomama, uNkulunkulu uzozalwa. Mawuya kuMateyu 1, sithola uNkulunkulu enobaba igama lakhe kunguDavide.
uNkulunkulu lo esikhuluma ngaye. Ngicela kaMaKristu angitshela ukuthi lo uNkulunkulu okumele akhonzwe okuyena emuphi kulabo uNkulunkulu abangaka esengibavezile. Bese ke kuba yilo uNkulunkulu ke okhonzwa amaKristu ke manje, lo oyisitabane, lo oyinkonkoni, lo oziqu intathu. Lo yena ke manje esingamthole eBhayibhelini. Abantu batshelwe nje ngomlomo ukuthi thukana uNkulunkulu nithi uyinkonkoni, thukana uNkulunkulu nithi uyisitabane, esingamadoda amathathu aphila emntwini oyedwa. Naloyo uNkulunkulu ke loyo khonza amaKristu siyamthola ke naye, kodwa yena eBhayibhelini asimtholi. Laba nje senguvezele bona onkulunkulu abatholakalayo kuphi eBhayibhelini. KumaKristu ke bafowethu abangamaKristu nodadewethu, ngicela bangichazele ukuthi okuyena yena uNkulunkulu okumele akhonzwe, okuyena yena kuyimuphi kulaba abaningi kangaka esengibavezile. Bese kuba yilona ke manje abanikwa amaRoma Katolika ngomlomo. Baze bamnikeza ngisho igama bathi uJehova, bamnikeza umntwana bathi umntwana wakhe uJesu. uJehova into engakazi bekhona, into engakazi iexiste. uJesu into engakazi bekhona, into engakazi existe. Mawungangikholwa ngena kuGoogle ubhala ukuthi what was the original name of God, uzobona uYahweh akuyena uJehova. Bese uthi what was the original name of Jesus, uzobona uYeshua akuyena uJesu. uJesu noJehova into nje amaRoma ayikhandele yona, base bekhanda lo uNkulunkulu lo isilwane esiyisitabane esingamadoda amathathu asemntwini oyedwa inkonkoni esingazi ukuthi kwakuuNkulunkulu onjani yena loyo. Ngicela ke bengichazele ukuthi okuyena uNkulunkulu okumele akhonzwe, okuyena yena kungumuphi. Ngiqhubekeke bafowethu nodadewethu, asizenzi sakhohlisa amaRoma Katolika. Ngena ku-YouTube uthi nje wena 20 secrets the Vatican doesn't want you to know. Uzoyibona imfihlo zamaRoma asifihlela zona. Bese uyaphinda futhi uthi Google, bese uthi Jesus Seminar, uzobona utshelwa ngalabantu laba okwakuyibo abebamba umhlangano bezosikhohlisa mayelana noYeshua noYahweh, ukuthi bamshintshe bathi uJehova, bamshintshe bathi uJesu, ukuthi bazosikhohlisa kanjani, bazongena kanjani kithi ngaleli Bhayibheli, bafike basithathele izwe lethu, basithathele umhlaba, basithathele umcebo wethu, babulala abantwana bethu, babulale thina, babulala omkhulu, babulala ogogo, babadlwengule, badlwengule omalo, badlwengule ingane zakwethu, badlwengule ingane zethu, bathathe yonke into esinayo, babulale, bakhohlise, bafakaza amanga, bafise yonke into yethu bayithathe kube yabo. Mabeqeda egcineni basinikeze incwadi ethini, ungabulali, ungebi, ungaphingi, ungafakaza amanga. Sebesiqedile bona ngamanga.